Ngithanda ukuthi nginibingelele khona la kuZimi Life sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Namhlanje ngiphetheke ezomkhokha izinto nje ezibalulekile okumele kuyilindele lapha kumkhokha enyangeni ezayo. Kumathiza ngoJuly bavezeke nje izinto eziningi ezijabisayo and futhi ke ezishaqisayo. Into oqala ke evelile ebalulekile indaba ke thinta uMabusi naye ke lapha uSiphamandla. Baveza ukuthi ke ingane yakhe uMabusi benoSiphamandla izolwela impilo yayo. Babeke sebeveza ukuthi izinto izobanzima kakhulu for yena uSiphamandla benoMabusi njengoba ke ingane yabo izobeka ihlaselwe ife elimnyama. Baveza ukuthi ke bazoze behambe beye eMozambique. Ngiyathemba ukuthi ke ababukeli bayibonile episode yangolwesihlanu isibuyileke le yanto yakhe uMabusi yokuthi ke zame ukuthatha impilo yakhe. Kusazobanzima ke usazobahlupha nje umkhokha ingakho ke bezogcina behambile beyele eMozambique. Ngiyobuya ke namathiza ngoJuly eviki neviki ngikuchazele kahle. Baphinde baveza ukuthi ke uKhulekani uyena ozobambela umfowabo uSiphamandla njengoba uSiphamandla ezobengekho eseMozambique. uKhulekani kuzoba yena kumkhululi mase kuthi ke umama umkhululi kuzoba uNomkhosi. Babeke sebeveza ukuthi ke ukungena kwakhe uKhulekani esikhundleni kuzokwenza kuNomkhosi eyitshela ukuthi ke kahle kahle uKhulekani uyena rightful position yokuba ke umkhululi wamaJudiya. Baphinde baveza ukuthi ke indlela uNomkhosi azobe cabanga ngayo ingehleke ilethe ubungozi emndenini wakwaMthembu. Ngiyobuya ke futhi imbukeli namathiza phelela ngoJuly eviki neviki ngikuchazele kahle. Injalo ke nje mbukeli kusazoshuba noNdlovu ke futhi naye isazomkhalela kabi kuyoke inyanga kaJuly. Yizo ke lezade ngikuphathele zona mbukeli, ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.